Bonke abazalwane egameni lomfowethu uKrestu inkosi yethu, amen. Isihloko sesifundo esisenza namhlanje sithi izibonakaliso zokubuya kukaKrestu. Usifundo 1 lo. Yindaba sithi usifundo 1 ukuthi siqala ikota entsha namhlanje, ikota yesibili. Ikota edlulileyo iy'fundo beziwu-12 ukuqala kusifundo 1 kuze kufike kusifundo 12. Njengamanje-ke sesikwikota yesibili. Nakwikota yesibili sizokwenza njalo. Sizoba nosifundo 1 kugcine kusifundo 12. Ma sesifike kusifundo 12 sizophinde futhi senze ikota yesithathu. Nayo izoqala kusifundo 1 igcine kusifundo 12. Azoba u-4 amakota esewonke. So namhlanje senza usifundo 1, isifundo 1 kwikota yesibili. Isihloko sesifundo 1 kwikota yesibili sithi izibonakaliso zokubuya kukaKrestu. Cela sivala amehlo sigoqe masithandaza. Mdali wamazulu nomhlaba, Thixo olungileyo, siyabonga Nkosi ukulunga kwakho ukuthi uphindile ngomusa namandla akho wasivusa, wasipha lolu suku lanamhlanje lokuthi sikwazi ukuzwa ukukhulumisana ney'mpilo zethu. Qoqa Nkosi iy'ngqondo zethu kuyo yonke indawo usathane akafuni ukuzisabalalisa kuyona, ukuze singayitholi imeseji evela ekhaya ezulwini ukusixwayisa okungaka. uNkulunkulu, kuze kufike isikhathi sethu sokuphela lapha emhlabeni singalindele. Yiba nathi Nkosi sifundiswe izulu ngomoya wakho oyingcwele. Konke lokhu siyakucela egameni lomfowethu uKrestu inkosi yethu, amen. Isifundo 1, isihloko sithi izibonakaliso zokubuya kukaKrestu. Indimana yekhanda engamele lesi sifundo itholakala encwadini kaLuka, uLuka 21 uvesi 28. uLuke 21 uvesi 28 wakhona oyindimana yekhanda engamele lesi sifundo ufundeka kanjena. Uthi, kepha nxa kuqala ukuvela lokho, lulamani, niphakamise amakhanda enu, ngokuba kusondele ukukhululwa kwenu. Amen. Inhloso yalesi sifundo ukubonisa ukuthi uNkulunkulu ethembekile ekuxwayiseni abantu ngezibonakaliso zokubuya kwesibili kukaKrestu osekusondele. Uyabona ukuthi izibonakaliso namabika aye yandulele izigameko yinto ibikholelwa izizwe nezinhlanga. Nabafundi bakaKrestu uqobo babekholwa ukuthi kukhona izibonakaliso ezazizoxwayisa abantu ngokusondela kwesiphelo somhlaba. Manje mhlawumbe umbuzo umuntu angazibuza wona ekhaya ukuthi ngabe abantu bazinikeziwe iy'bonakaliso. Okay, itsho uKrestu uyeza ngabe abantu bayinikeziwe iy'bonakaliso zalokho. Khona la uJesu ekhuluma khona nabaFarisi, khona lapho ebakhuza khona maqondana nosuku lwakhe. Mhlawumbe umbuzo umuntu angazibuza wona ukuthi uKrestu wabakhuza wathini abaFarisi maqondana nosuku lakhe. Lokhu uyakuthola uma ufunda incwadi uMateyu 16. Mateyu 16 uvesi 1 kuya ku-3. uMateyu 16 uvesi 1 kuya ku-3. Lapho ufundeka nje kuthiwa abaFarisi nabaSadusi beza bemlinga uJesu. Bacela kuye ukuba ababonise isibonakaliso esivela ezulwini. Kepha waphendula wathi kubo, kusihlwa nithi lobe lisile, lokhu izulu libhejile. Kuthi kusasa nithi namuhla liza kuphendula ngokuba libhejile, liguqubele. Kanti ukuma kwezulu niyakwazi ukukuchaza, kepha izibonakaliso zezikhathi aniziqondi na? uJesu Krestu uyababuza uthi, okay, ave nikude ekuboneni isimo sezulu ukuthi sizoma kanjani, kodwa iy'bonakaliso zasezulwini aniyiqondi na? Why uJesu ekhuluma kanje? Ngoba la madoda ayelokhu ecela uKrestu ukuba enze izibonakaliso ukuze wona aqinisekise kuwo ukuthunywa kwakhe. Kepha bengakwazi noma babengafuni ukufunda izibonakaliso ezazinikeziwe zokuthi uKrestu uzofika okokuqala. Ukuzalwa kwakhe unina owayeyintombi,
Lokhu kukhulunywe ngakho laphana ku-Isaiah 7:14. Uyakhumbula Isaiah 7:14? Ake sofunde ngoba wayengakazalwa lana uJesu Krestu, kodwa kwasekuprofethiwe ngakho Isaiah 7:14 wakhona. Wawuthi, ngalokho inkosi uqobo iyakunika isibonakaliso. Bheka, intombi yakukhulelwa, izale indodana, ibize igama layo ngokuthi u-Immanuel. Lesi sibonakaliso siyafezeka laphana kuMateyu 1:23. uMateyu 1:23 lapho ileyo vesi uJesu Kristu esezele kuthiwa intombi yakhulelwa yazala indodana yayiqamba igama lokuthi u-Immanuel, okungukuthi uNkulunkulu unathi noma inkosi nathi. Ngithi siyakhumbula kuMateyu uJesu esezele sekuthiwa u-Immanuel, kodwa uma uthula ubheka laphana ku-Isaiah kushiwo kuthiwa intombi yakukhulelwa izale indodana iqamba igama layo ngokuthi u-Immanuel. uNkulunkulu wayesinikezile lesi sibonakaliso ngo-Isaiah 7:14 even before Krestu ezalwa. So abaFarisi babefuna ezinye iy'bonakaliso, bengafuni lezi iy'bonakaliso zaseBhayibhelini zokuprova ukuthi impela uJesu kuprofethiwe noma zenziwe iy'bonakaliso zokufika kwakhe okokuqala. Ngoba ngisho nanendawo ayezozalelwa kuyona uJesu, uma ufunda uMikha 5:2, uJesu Krestu engakazalwa nanokuzalwa, uNkulunkulu kushilo lapha uMikha 5:2 lapho ethi khona, kepha wena Bhethlehema Efratha omncane ukuba ube phakathi kwemindeni yakwaJuda, ngiyakuphunyelwa ngovela kuwe, ozakuba ngumbusi waka-Israyeli, okuvela kwakhe kusukela endulo ezinsukwini zaphakade. Uyabona-ke le ndaba ukuthi uJesu Krestu wazalelwa eBethlehem uyithola uma ufunda uMateyu 2:1. Angithi yabo ukuthi ichazile kuMateyu, Mateyu 2:2 wafunda u-2 lawo mavesi. Nokuthi wayezongena kanjani eJerusalema. Angithi siyakhumbula uJesu Kristu engena eJerusalema, lento engakazalwa nanokuzalwa yayiprofethiwe lapha encwadini yaZakhariya 9:9. kuZakhariya 9:9 wayefundeka kanje ekhuluma eprofetha ngokuthi uJesu Kristu uzongena kanjani eJerusalema. Wawuthi, thokoza kakhulu ndodakazi yaseSiyoni, jabula nokujabula ndodakazi yaseJerusalema. Bheka, inkosi yakho iza kuwe ilungile, inensindiso ithobekile, ikhwele imbongolo ithole, inkonyane yembongolokazi. Amen. Angithi siyakhumbula lokhu sekugcwaliseka kusho kwenzeka kuphi uma ufunda uMateyu 21:1 kuya kuvesi 11, uJesu Kristu engena eJerusalema ekhwele ithole nembongolo. Kodwa uvesi 5, uMateyu 21:5 uyenza ibe specific, ukukhuluma ngale vesi-ke eyakhuluma kubani, kuze kwaze kwasho ukuthi kugcwaliseke kwakhulunywa ngomprofethi uZakhariya 9:9. Mase iyakhothwa le vesi, kodwa uyithola isikhothwa kuMateyu 21:5. So la madoda ayelokhu ecela uKrestu enze izibonakaliso ukuze aqiniseke kuwo ukuthi ukuthunywa kwakhe, kepha bengakwazi noma bengafuni ukufunda izibonakaliso ezazinikeza ukuthi uKrestu uzokufika kuqala. Ukuzalwa kwakhe unina wayintombi, kuchazwa ngakho ku-Isaiah 7:14, nendawo ayezozalelwa kuyo ekuchazwe ngayo kuMikha 5:2, nokuthi wayezongena kanjani eJerusalema, lokho kuchazwe kuZakhariya 9:9. Namanye nje amaqiniso ayeprofethiwe ngaye amaningi akhuluma ngokuphila kwakhe. Yabo? Ya. Umbuzo mhlampe siyathola ukuthi nabafundi khona umbuzo abambuza wona kuMateyu 24:3. Nabo babembuza maqondana nokuza kwakhe uJesu Krestu kuMateyu 24:3. Bambuza kanjena abafundi uJesu Krestu kuMateyu 24:3. Bathi, esahlezi entabeni yemingqumo, abafundi beza kuye bebodwa bathi, sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini, nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siya kuba yini. Uyabo? Kuyoba nini? Izwe lizophela nini? Ukuza kwakho Jesu, ngabe wena uzoza nini? Mhlampe umuntu uma engase yibuza ukuthi uKrestu wayiphendula kanjani le mbuzo. Uyazi uma ufunda uLuka 21:25 novesi 26, uma ufunda uLuka 21:25 novesi 26, uJesu Krestu khona lapho ekhuluma ephendula uyaphendula la, uphendula wona lo mbuzo wabafundi. Uthi-ke kuya kuba khona uvesi 25 novesi 26, 25 uthi-ke kuya kuba khona izibonakaliso elangeni nasenyangeni nasezinkanyezini nasemhlabeni. Usizi luyakwehlela izizwe, zixakeke ngokuduma kolwandle namaza. Abantu baphele amandla ngokwesaba nangokubheka okuvelela umhlaba, ngokuba amandla ezulu ayakunyakaziswa. Ungakaqhubeki nje kakhulu.
Hey, kuthiwani nasemhlabeni usizi liyakwehlela izizwe zixakeke ngokuduma kolwandle namaza. Kuzoba lusizi lapha emhlabeni. Sathi uNkulunkulu bengasisiza sisathandaza ngoba kukhona abantu abathandazayo bethandazela ukuthula besengathi ngakhona ukuthula eSouth Africa. Ukuthula eMandeni, ukuthula eShowe, ukuthula eMpangeni. Abathandazela ukuthula. Kodwa uNkulunkulu utheni? Kuza kuba khona usizo, kuzawuba khona ukuxakeka. So esingakwenza ukuthi sithandazele amandla ukuthi zithi uma sezenzeka lezi zinto sibe senamandla ukuthi simelane nazo ngoba uNkulunkulu uthini? Nasemhlabeni usizi liyakwehlela izizwe zixakeke ngokuduma kolwandle namazwe. Akumazi sizozenza nje lezi zinto zibe literal. Le ndaba ethrendayo kulezi iy'nsuku, lolu lwandle la eThekwini kusondela kuthi selivele lugubhuke nje lubulala abantu, lilimaza abantu. Uyabo, izigameko ey'njalo nokuduma okukhulu ngoba elibalele nje la kade liduma into ongayazi lisengaduma nje futhi. Kodwa-ke kodwa uNkulunkulu uqonde uyasixwayisa ukuthi izinto ey'njena zizovama ukwenzeka. Yabo, kuyenye yey'bonakaliso ngoba ufunda u-25 Luke 25 verse 21 no-26 u-25 kuye kwakhona izibonakaliso elangeni nasenyangeni nasezinkanyezini. Nasemhlabeni usizi luyakwehlela izizwe zixakeke ngokuduma kolwandle namazi. Abantu baphela amandla ngokwesaba. Bazalwane, izinto ezenzeka nje manje ziyasabisa. Uyabo? Abantu-ke bazophela amandla ngokwesaba nangokubheka ukuvelela umhlaba ngokuba amandla ezulu ayakunyakaziswa. Okay, ake sibuke mhlawumbe umbuzo umuntu akazozibuza wona ukuthi izibonakaliso zikaNkulunkulu zazizoba kuphi na? Okay, likhona uma ufunda uMateyu 24 verse 29 ivesi yakhona iyafana nalena efunde kuLuke 21 verse 25. Kodwa-ke siwufunde uMateyu 24 verse 29 khona sizokhuluma ngabe sisifundile. Kuthiwa u-29 khona uthi-ke Mateyu 24 verse 29 uthi, kepha masinyane emva kosizi lwalezo nsuku ilanga liyakufiphazwa nenyanga ayikukhanya nezinkanyezi ziyakuwa ezulwini amandla ezulu inyakaziswa. Amen. Uma umuntu ezokhumbula kahle kwi-creation la uNkulunkulu edala khona esedala iy'nkanyiso zasezulwini kuGenesis 1 uverse 14 lapho uNkulunkulu lapho ethi khona makube khona emkhathini wezulu izinkanyiso ezahlukanisa imini nobusuku. Okay, zahlukanisa yini iy'nkanyiso zasezulwini imini nobusuku zibe isibonakaliso sezinkathi ukuthi iyiphi le nkathi nezezinsuku nezeminyaka ukuthi sekuyinkathi yani. Kusebusika ilanga lihambela ngancane uma kusebusika. Okay, isithunzi sekuyisikhathi sini uma kuwu-12 isithunzi somuntu sisuke sesimi kanjani ngisho yabo nezezinsuku kwahlwa kwaqala usuku olusha. Okay, uNkulunkulu uthi makuba khona emkhathini wezulu izinkanyiso ezahlukanisa imini nobusuku kube yizibonakaliso zezinkathi nezezinsuku nezeminyaka. Yazi uma uqaphela la uGenesis 1 verse 14 uyakhomba ukuthi izinto eziphezulu ezulwini zizosebenza njengezibonakaliso. Uyabo? Uma uMateyu 24 verse 29 qale kwathiwa ilanga liyakufiphala. Ilanga liyakufiphala. Kuthiwa lokhu kwenzeka ngoMeyi 19 ngo-1780 uma ufunda imlando. Uma ufunda umlando uzothola ukuthi ngoMeyi 19 ngo-1780 kwakungesekhona ukusithwa kwelanga nje i-eclipse. Akekho oseke wakwazi ukuchaza lolo suku olungajwayelekile lobumnyama. Ngo-1780 May 19 kwavele kwabamnyama nje. Kwakungesekhona ukusithwa kwelanga nje i-eclipse. Akekho oseke wakwazi even kuze kube manje ukuchaza lolo suku olungajwayelekile lobumnyama ukuthi kwenzekele njani. So lesi kubonakala sithi-ke ilanga liyakufiphaza into esiyenzeka yenza ngoMeyi 19 1780. Mase kuthiwa inyanga ayikukhanya kuthiwa-ke lokhu kwenzeka ngabo lobo busuku inyanga yayigcwele kepha umkhathi womnyama sengathi inyanga yayingekho. Nakho lokhu kwenzeka ngoMeyi 19 ngo-1780 kubhaliwe kulotshiwe emlandweni. Bese kuba khona nje sakhulume ngakho wathi izinkanyezi ziyakuwa ezulwini. Lokhu kusho lokho okwaziwa emlandweni ngokuthi yizinkanyezi ezitshuzayo, yini meteors. Lesi sibonakaliso esagcwaliseka ngoNovemba 13 ngo-1833 lapho kwabonakala izinkanyezi zitshuza esibhakabhakeni. So
ingxenye yaMatthew 24 verse 29. Impela ngokusizwa uNkulunkulu yagcwaliseka ilanga lafa iphazwa inyanga ikhanyanga nezinkanyezi ngo-1833 November 13 zawa kwaziwa ngokuthi izinkanyezi ezitshuzayo. Mhlawumbe umuntu khona umbuzo akangazibuza wona ukuthi yiziphi izibonakaliso eziyobonwa emhlabeni na eziyobonwa nayithi uma uNkulunkulu sesiphila ukuphila noma nayithi njengamanje ngoba siphila kufanele ngabe impela zikhona izibonakaliso ezikhona. Okay, mhlawumbe umuntu ngaphambi kokuba sibuze kangaka umbuzo mhlawumbe umuntu azibuza ukuthi phambi kokuba uKrestu abuye okwesibili izizwe ziyokuba sesimweni esinjani na? Izizwe nje zizodwa ziyokuba sesimweni esinjani na phambi kokuthi uKrestu ebuye? Uyazi uma ufunda wona futhi uLuke 21 verse 25 iyaphenduleka le ndaba. uLuke 21 verse 25. Ngoba uLuke 21 verse 25 ufundeka kanje uthi kuye kuba khona izibonakaliso elangeni nasenyangeni nasezinkanyezini nasemhlabeni. Mase kuthiwani-ke usizi luyakwehlela izizwe zixakeke ngokuduma kolwandle namaza. Izizwe ziyakuba nosizi olukhulu ziyoze yixakeke, yabo. Izizwe zigade omunye ngomunye. Nanka nama-natural disasters. Nangithi njengamanje kukhulunywa indaba yo-climate change. Sive aba-green. Okay, uNkulunkulu masibheka uprofethile ngakho konke lokhu. Ngoba into futhi efuna siyiqaphele ukuthi kudingeke kuphela nje ukuba sifunde umlando wezwe ukuze sibone ukuthi eminyakeni ewu-50 edlule ukuba ukuhlupheka kwezizwe sekwande kangakanani. Namhla isizwe ngasinye sishikashikana nokuba sithole ukuphila. Kwezinye izikhathi uthole ukuthi ingxenye yenzuzo yaleso sizwe isetshenziswa ekwenzeni izikhali ngenxa yokwesaba ukuhlaselwa. Le nto esiyibona ko-Ukraine nako-Russia nakuwonke amazwe ase-Middle East uthola ukuthi nathi la e-South Africa mhlawumbe khona indlela eyenziwe ukuthi nathi sibe ney'khali zenuzi zokuthi sikwazi ukuy'difenda, angithi yabo. Ngoba kuthiweni laphana kuthiwena izizwe usizi liyakwehlela izizwe, uyabo. Mhlampe uma kukhulunywa kuzamazama kuni komhlaba okwengeza lokhu kuhlupheka. Uma ufunda wona futhi uLuke 21 verse 25 noMateyu 24 verse 7 amavesi afanayo la. Sesiyifundo kwesithathu le verse ethi-ke uLuke 21 verse 25 ethi-ke kuye kuba khona izibonakaliso elangeni nasenyangeni nasezinkanyezini nasemhlabeni. Usizi liyakwehlela izizwe zixakeke ngokuduma kolwandle namaza. Uma ufunda uMateyu 24 verse 7 wakhona uthi uverse 7 kaMateyu 24. Okay, ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe nombuso uvukele umbuso, kube khona indlala nokuzamazama komhlaba izindawo ngezindawo. Kuzoba khona indlala, ayibo, indlala Nkosi ibikiwe izoba khona nokuzamazama komhlaba iy'ndawo ngey'ndawo. Into ezojwayeleka la singakhohlwa isifundo sithi izibonakaliso zokubuya kukaJesu izinto ezingeza ukuncipha kodwa izinto ezizokwanda. Indlala izoba khona impela ngoba uma uthole ubuka nale generation nje ekhiqizwa njengamanje abantwana bethu bamanje laba esibazalayo nabakhulayo, izokwanda indlela ngoba bavuka ekuseni bayageza bakline kancane bese kuba ukuthi bayahlala bacofa amafoni bebuka i-TV. Akakwazi uthenga ezethenge ngisho nanemfino imbuya into yamahhala. So izokwanda-ke indlala uma kuzoba nabantu abanjalo abangakwazi nanokulima, abangakwazi nanokuphuma nje Nkosi. Yonke into kufuneka benze kufuneka bekhiphe imali. Umuntu ongeke eze kwazi ngisho nanokuy'xovela yena udaka azekhele indlu. So indlala into ekhona, into ezoba khona ibikezela ukubuya kweNkosi uJesu Krestu. Sengathi sifunda la besingaba abantu ukuthi-ke asinga-contribute phela Nkosi yami ekubeni khona kwendlala. Umuntu kungamkhathazi ukuthi akenzi lutho, yonke into yena kuzofanele ekhiphe imali. Akakwazi nanokulima uyalinyela ithanga Nkosi yami, noma ephumile ama-pumpkin seeds kade edla ithanga uyawatshinga akazi ukuthi ayatshalwa emile
ukuze na mhlampe someday eyoyivunela amathanga engadini yakhe. Izinto esibhekene nazo lezi lokhu kuphila. Kanti uma ufunda uMateyu 24:7 ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe nombuso uvukela umbuso, kube khona indlala nokuzamazama komhlaba izindawo nezindawo. Bahle abantu balambile baphophothekile, zinde iy'nkophe ney'nzipho, obhuti bagunda ama-German cards, kodwa balambile. Lokho nje abakwazi ukuthi kufuneka belungise ubuhle, kodwa abakwazi ngisho nanokuthi betshale u-anyanisi. Angithi yabo, yandile indlala, bona bahle kodwa balambile, yabo. So, indlala leyo. Kuxabene nobuso, abantu bayayiphophotha. Yindaba, qaphela uJesu. Okay, iziphepho, izivunguvungu, imimoya evunguzayo, imililo nozamcolo wamanzi, amanyala encithakala emhlabeni nasolwandle. Konke lokhu kuyalandelana ngokukhulu ukushesha. Yabona inhlakanipho yonke eyaziwayo iyazama ukuchaza lezi zinto. Izibonakaliso enjani ezisiminyanisile, ezisitshela ukuba seduze kokuqhamuka kwendodana kaNkulunkulu, zikhonjwa ukuba zenzeka ngenxa yezizathu ezithile ngaphandle kwalesi esiyiqiniso. Njengamanje kukhange kusuke umlilo wequbula. Yabo izinto ezenzeka ko-Cape Town, ngisho ngabuka ko-California, ile mlilo yamaqubula, iy'khukhula. Kodwa khona indlela ekushiwo ngayo kuthiwa lezi zinto zenziwa ukuthi abantu benze nje. Kukhulunywa ngama-industries, kukhulunywa ngokuthi umhlaba uyasebenza, udinga ukuphumula, save ama-green, kukhulunywa ngo-ozone layer ngenxa yokushisa kwelanga. uNkulunkulu uthi siyazibeka thina izabo, kodwa uNkulunkulu eBhayibhelini usinika nje into esimpulu ukuthi lezi zinto zikhombisa ukuthi uJesu usezobuya. Noma singazama kanjani ukuvimba imvelo. Uyabo ukuthi la ngungashisi mhlaba ungazamazami, ngeke kungenzeki. Ukuthi nje uma kwenzeka ngoma uzamazama umhlaba umuntu uyafa, uma kuduma izulu umuntu uyafa, uma kunozamcela umuntu uyafa. Ukuthi nje sithandazela ukuthi sikholwe ukuze lezi zinto zingasifici singakholwa, ngoba kushiwo ukuthi kuyofa abangcolileyo abangalungileyo. Sikwazi ukuthi nje uzofa abantu, uNkulunkulu uyabathanda bonke abantu, kodwa futhi ukufa uma kufika kuzosifikela sonke. Angithi siyakhumbula isikhathi sikhuluma ngokufika kokufa. So inhlakanipho yonke eyaziwayo iyazama ukuchaza lezi zinto ukuthi yindaba ama-natural disasters angaka, izibonakaliso ezisiminyanisile ezisitshela ngokuba seduze kokuqhamuka kwendodana kaNkulunkulu. Zikhonjwa ukuba zenzeka ngenxa yezizathu ezithile ngaphandle kwalesi esiyiso. Bazositshela ukuthi hhayi ngoba lishisa nje amafemu, Nkosi yamagqobhozi, ozone layer ngegesi yawo. Angithi yabo, bazosho okuningi. Kodwa uNkulunkulu masifundisa lezi zinto zikhomba ukuthi sekuseduzane ukubuya komkhululi wethu nguJesu Krestu. Uma mhlawumbe umuntu engaseyibuza ukuthi waprofetha ngaziphi futhi ezinye izibonakaliso uJesu na? Uyazi uma ufunda uMateyu 24:14, ngiyakululeka nje umfundo omuhle ukuthi uma kulula nje ekhaya uyifundele uMateyu 24 wonke noma uLuke 21 wonke, yabo. Uma ufunda uMateyu 24:14, khona okunye uJesu Krestu akakubalulayo lapha kuMateyu 24:14 uthi leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa izweni lonke kube ngobufakazi ezizweni zonke andukuba kufike ukuphela. Leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke kube ngobufakazi ezizweni zonke andukuba kufike ukuphela. Angithi ngoba usekhaya nje noma ngoba usendaweni yokusebenzela usuyezwa nje nanti ivangeli laNkulunkulu khona olukhulumayo, usulalele. Qaphela-ke uJesu akaprofethanga ngokuthi kuyophenduka umhlaba wonke, kodwa ngokuthi ivangeli liyoba ngufakazi umhlaba wonke. Uma uzokhumbula kahle ukuhunyushwa kwemibhalo noma ingxenye yayo nokushicilela kwayo ngezilimi ezingaphezu kwa-1200 kwenze ukuba izwi laNkulunkulu litholwe cishe yibo bonke abantu. So ivangeli lombuso liyokushunyayelwa ezweni zonke. uJesu Kristu uma ebuya akekho uyoba nokudideka, uyongazi ukuthi sekwenzakalani-ke manje, uyabo. So kodwa futhi-ke la ngiyamthanda uNkulunkulu, akasho ukuthi bayophenduka, ngoba uyokuthi uma kuthiwa abantu bayavangela bahambe beshunyayela, sithiwa-ke baphi abantu abaphendukayo, ngoba abantu bayaqhubeka nokuba wese kushunyayeliwe. Asiyizweni kahle ivesi uthi uNkulunkulu iyashunyayelwa ezizweni zonke andukuba kufike ukuphela. Akasho uNkulunkulu ukuthi bawuthi uma sebezwile-ke bese sebeyaphenduka bese sebeyakholwa bonke, ngoba nomzalwane ngoba elalele nje kuyi-choice yakho ukuthi useyazi, kodwa ngeke zenze lutho ngalolu lwazi, ngeke zayiphenduka, lizoyiqhubekela emikhubeni yakhe. Omunye uzokwenza njani?
kuzoba insindiso kuyena eqale phansi kulela uNkulunkulu. Ngisho nanami uqobo ngimilana, ngine-choice ekumele ngiyenze, izulu ngeke lize lingiphoqe. Sengiyami kodwa kuwumthandazo wami ukuthi ekugcineni ngigcine kube ukuthi nje kuze kube sekupheleni ngigcine namanje umzuzu nomzuzu ngiphenduke ngiye ngokumlalela uNkulunkulu. Umprofethi uDaniel khona wanikeza isiprofetho sesikhathi sokugcina. Umprofethi uDaniel laphana kuDaniel 12 verse 4 naye khona indlela akhuluma ngayo enikeza isiprofetho sesikhathi sokugcina. Umprofethi uDaniel lapha uDaniel 12 verse 4. uDaniel 12 verse 4. uDaniel 12 verse 4 ufundeka kanje ukuthi-ke, kepha wena Daniel gcina amazwi unamathisele incwadi kuze kube sesikhathini sokugcina. Abaningi bayakwehla benyuka, ukwazi kube kuningi. Yazi ukwazi kuzokuba kuningi lokho oshoyo uNkulunkulu ngesikhathi sokugcina. uJesu uma esezobuya, khona abantu bazabathi khona o-Miss Know It All, khona o-Mr. Know It All, o-Jack of the trade. Okay, kuthiwa na abantu bayakwehla benyuka kanjani ukwazi kube kuningi. Yazi uma uqaphela kuthi ingane isiprofetho sikhomba okokuqala ukwanda kokufundisisa izwi likaNkulunkulu. Lesi siprofetho siqala sikhomba ukufundisiswa kwezwi likaNkulunkulu. Ngakolunye uhlangothi sikhomba ukwanda kwesimanje kolwazi lwakho konke okwaziwayo osekwenzekile eminyakeni ewu-100 mhlampe eyedlule. Nomphumela wokuhamba emhlabathini. Emhlabathini ade kuhamba abantu abahamba ngey'nyawo, kodwa sekukhona iy'moto, sekukhona yebo namabhasi, angisho uyabo, ney'timela. Sikahanjwa lapha emhlabathini angithi. Olwandle, okay, khona imikhumbi. Sizoshona uJesu wayewugibela umkhumbi. Okay, siyazi. Kodwa sekwehlukene-ke, sekukhona nale mkhumbi njengamanje kuthiwa ama-submarine ehamba ngaphansi kolwandle. Ulwazi lwaluningi, ulwazi zezaningi, iy'hlakaniphi ngoba laphana kushayele nje akushayeli noma ubani imoto, nesitimela sishayele noma ubani. Angiphathi kumkhumbi, angiphathi ku-submarine. Angithi yabo shuthi kwanda ulwazi, kwande nokuhlakanipha, yabo, nasemoyeni. Yeheni webantu, Nkosi. Hhayi, akusekhona kuphela ukuthi ugibele esihlahleni khona uzoba phezulu. Sekukhona iy'ndizamshini, amabhanoyi, konke lokhu kukhomba inhlakanipho. Kuthiwa-ke akukaze kwenzeke ngaphambili ukuba abantu bambule izimfihlakalo eziningi zemvelo noma bakwazi ukuhamba ngokuphangisa kangaka. Uyabona nje ngey'khathi zabapostoli oPetro, uyakhumbula nje nokuzalwa kaJesu, asenze le nto ibe practical. OSolomon khathi belwa izimpi noDavide ngey'khathi zabo begibele emahashini benikele khona. Angithi noJesu Krestu ezozala unena noyise behamba nembongolo. Kodwa njengamanje kwakungenjalo. Njengamanje nje oSolomon babehamba ngamamashi. Njengamanje sekukhona into ekuthiwa i-Calzenuzi, umuntu emandeni edubule kuze uyofika le empangeni. Angithi uyabo, so izinto zaziwukushesha. Ngiyacabanga ukuba lolu lwazi leseselungaka mhlawumbe umpostoli Paul wayengafika nala eDolphin Coast, uyabo, endiza nje, uyabo, endiza ngebhanoyi. Kodwa-ke iy'khathi zokugcina lapho ekuthiwa bayokwehla benyuka nolwazi liye kuba kuningi. Ziningi-ke izihlakaniphi, Nkosi. Khona ama-cellphone, akusabhalwa incwadi nje seluningi ulwazi. Kodwa mayelana ney'nsuku zokugcina, umpostoli uJakobe uzibonisa kanjani izimo eziyoba khona phakathi kwabacebileyo nabampofu ngaphambi kokuba uJesu abuye? Yayibo, angithi uyabona lezi y'bonakaliso zikhuluma ngezinto ezizobe zenzeka nje, ama-natural disasters, umhlaba ngokwawo, yabo. Okay, nabantu hayibo sebehlakaniphile, nolwazi landile, bayazi ngoNkulunkulu. Abantu abaningi bayazi ngoNkulunkulu, uyabo. Uma bekhuluma, kodwa ukwenza kwabo ngathi akaze beqale bewazi abantu abaningi, kodwa kusala ukuthi ey'ngqondweni bayazi. Shuthi ulwazi lifinyelelile nanakubona. uNkulunkulu khona akukhulumayo even nangobudlelwane babantu phakathi kwabantu abacebileyo nabahluphekileyo, abantu abampofu. uJakobe, incwadi kaJakobe 5 uverse 1-8 ufundeka kanjena. Uthi uNkulunkulu ngoba isihloko sakhona nje sithi izicebi ezingalungile. Iy'cebi lezi ayilungile nhlobo, Nkosi yami, lezi ezingalungile. Uthi-ke minani nina bacebileyo, khalani nilile ngezinhlupheko eziya kunehlela. 2, ingcebo yenu ibolile nezingubo zenu zidliwe yinundu. 3,
Igolide nesiliva kugwalile, nokugwala kwakho kuye kuba ngufakazi ngakini. Kudle inyama yenu njengomlilo, niqongelele incebo ezinsukwini zokuphela. Uvesi 4 yena athi, bhekani umvuzo wezisebenzi ezavuna amasimu enu eniwugodlileyo uyakhala, nokukhala kwabavunileyo sekungenile ezindlebeni zenkosi Sebawoti. 5. Nibusile emhlabeni natamasa, ninosele izinhliziyo zenu ngosuku lokuhlaba. Nilahlile nabulala olungileyo. Okay, nalubulala olungileyo. Akamelani nani. Wathi u7 no8 ukufundeka kanjena. Wathi-ke, ngakho bekezelani bazalwane ize ifike inkosi. Bhekani umlimi uyalindela isithelo somhlaba esiyigugu, ebekezelela sona size sithole imvula yokuqala neyamuva. Bekezelani nani, niqinise izinhliziyo zenu ngokuba ukufika kwenkosi kusondele. Amen. Angithi uyabona labakhona ngempela esikhathini samanje siyakwazi lokho. Abaqashi abanezisebenzi ezibasebenzelayo kwenziwe iy'ndodla zemali, kodwa uma esaholela abaqashi bakhe ethi ngabe ngiyaninika, akuwona ngisho no-3% walokhu akakuzolizile. Uyabo? So uNkulunkulu uyayikushoyo lento ukuthi kuzokwanda-ke ukucindezelwa kwabantu, ukuthi kube khona abazozinonisa bona mase kuthi laba abaqashileyo kube njani, kube konke kube nzima kubona ngoba bempofu. Yonke lento masiyibuka yenzakala, angithi njengamanje siyavota sibeka abantu phezulu. Bethi abantu masebebekiwe phezulu nanoma yiliphi na iqembu, uyabo? Akuyona inkinga yase-South Africa kuphela, ngisho nasemazweni aphesheya, kungeselona nje iqembu, ngisho nasey'ndaweni zokusebenzela ukuvotela umuntu ethe akabe yikhansela noma akabe uhulumeni noma akabe usupervisor noma akabe yini. Kodwa uma esephezulu kini uzozisebenzisa yena ukuyinothisa yena lapha akakhona, yabo? Bese yakhohlwa laba phansi kunalokho mhlampe engaze bacindezele. Angithi uyabo, yonke lento uNkulunkulu uma eyiveza uyiveza iyisibonakaliso sokuthi sekusondele kakhulu ukubuya kwenkosi uJesu. Ngeke iziphele into enjalo, kodwa gada-ke emzalwane ukuthi kungabi ozoyenza isiprofetho esingafezwa ngawo ukuthi wena ube yisichibi esingalungile. Angithi uyabo, uNkulunkulu-ke ngesiprofetho sikaPawulu ekhuluma noTimotheo lapha ku-2 Timothy 3:1-5. uPawuli-ke laphana encwadini kaTimotheo wesibili 3:1-5-ke angithi uJakobe ukhulume lapha beqashana khona-ke. Okay, kuTimotheo-ke laphaya usekhomba-ke indlela abantu nje general abazobe behlalisene yona, yabo, emphakathini waseKwaZulu Natal, Eastern Cape, eSwazini, angithi yabo, nakwamanye amazwe, angithi. So ukuthi bazobe behlalisene kanjani na abantu ngey'khathi zokugcina. Cela siwufunde uTimotheo wesibili 3. uTimotheo wesibili 3 uvesi 1 kuya kuvesi 5. Uthi, kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima, ngokuba abantu bayakuba ngabazithandayo nabathanda imali, nabazigabisayo nabazidlayo, nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo. Verse 3. Nabangenaluthando, nabahlebi, nabangazithibi, nabangenabumnene, nabangathandi okuhle, nabangabakhapheli, nabanamawala, nabakhukhumele, nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Verse 5 uthi wona, nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu, kepha amandla akho bewaphika, labo-ke obagwema. Amen. Hayi, abantu abanjena ngeke beze bephele bazalwane. Into yazi ngicela ngeke ngakhuluma ngaseqaleni ngokuthi umuntu ethandaza, kodwa umthandazo wakhe ushaya isikhala. Ukuthi uthandazela ukuthi kube nokuthula emhlabeni. Omunye umuntu umzonzi ezithi-ke kukungcono umhlaba usaphethwe amabhunu, njengamanje siyavota ukuthi-ke awube sezandleni zabamhlophe, kukungcono. Imali yayikhona, indlala yayingekho, angithi uyabo. Hey, uthi uNkulunkulu uthini? Angeke kusaba njalo, vele kuzoba wesi, ngoba uvesi 1 Timotheo uthi uNkulunkulu 3 Timotheo wesibili 3:1, kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Kusazoba nzima bazalwane, lokho esikubonayo nje kusazoba nzima. Uthi uzovela izikhathi zokunzima ngokuthini? Ngokuba abantu bazokuba ngabazithandayo. Yamazi umuntu oyithandayo, umuntu ozithanda yena, yabo.
ukuthi engamane bemuhle kodwa lapha akaphuma khona endlini akashanelile, akaqoqile, kodwa muhle, uyayithanda yena. Uma ephuma yena, wow, lo bhuti Nkosi is such a gentleman, uNkulunkulu umsizile, lo sisi wamuhle, wow, you look, yabo, muhle, uzithanda yena, kodwa ayi abantu ekhaya ubashiye bekhala ngoba akaklinanga, udle wasitsha wangasiwasha, noma-ke ubaba noma umama oze waphaka ukudla emabhodweni waze waphinda yena abona kahle ukuthi abanye abantu abakahle. Ngenza isibonelo sokuthi baza kuba ngabantu abazithandayo, ukuzithanda ukuthi ungaze udle usutha, kodwa onesure ukuthi iy'ngane zakhe azidlile, uyabona, noma abanye uhleli nabo ekhaya badlile. So abantu bey'khathi zokugcina bazoba abantu abazithandayo bona ukuthi uma mina ngenelisekile, if it pleases me, yabo, abantu abazithandayo nabathanda imali. Umuntu othanda imali engenza nanoma yini-ke na Nkosi, engaze edayise ngisho nangowakhe umzimba, yabo, ngoba ufuna lento akayifunayo, engadayisa ngisho nangawe, yabo, uwumakhelwane wakhe noma uyingane yakhe ngoba ufuna lento akayifunayo, yabo. Nabazigabisayo, ukuzigabisa ukuthi yabo, uNkulunkulu usenzele umusa, sekulwandile ulwazi, angithi kushiwo ulwazi luyokwanda, sekukhona nama-cellphone, abantu bayazigabisa. Ethi umuntu engamuhle nje namhlanje mhlawumpe ayibona ukuthi ugqoke kahle, useyashutha, uyasikhombisa, angithi yabo ukuthi zintsha lezi izingubo zamaholidi. Usenengane, yayinhle ingane bo, useyashutha, yamphostela ingane yakhe, uzala iy'ngane ezinhle kanje, ngoba kunokuzigabisa phakathi, ngoba ukuba le ngane ibikhubazekile noma iyisimo esingajwayelekile bengeze ayiphosta, angithi, noma ukuba lezi iy'ngubo y'phuphile zimthuna, hhayi, angikholwa ukuthi beyoyiphosta. So abantu abanjani abazigabisayo, okay, look what I've achieved, nginejazi njengamanje, ngibuka ukuthi nguwusisi noma nguwumama muhle kanjani, ephosta umuntu wenkosi, bebuke abantu bethi wathi wow, isimangaliso, angithi uyabona. Uma kukhulunywa ngabantu abazigabisayo, yabo, ngoba into ukuze uzoyenza iba public ukuthi uyabona ukuthi kunobuhle, iyadeserve ukuthi ibukwe, angithi yabo, nansi imoto yami, nangu umfazi wami, nayi indlu yami, nayi ingane yami, yabo, nanku umsebenzi wami, uyabo. So abantu abazigabisayo nabahlambalazayo nabangalaleli abazali Nkosi yami abasalalelwa, uyabo, abasalalelwa at all, nabo bawofakazi, kodwa ukhona uNkulunkulu akasabahambele, kodwa lokhu akusho ukuthi abazali abangathuli. So abantu kuzokhetha bona ukuthi bayikho yini lokhu, nabangabongiyo, nabahlazisayo, abantu abangabongi, abantu aba-appreciate ukuthi noma wenza into kube ngathi hhayi vele kufanele, yabo, vele umsebenzi wakhe kufanele, noma kuwumsebenzi wakhe uyabonga umuntu ukumnikeza ini, ugqozi, nabangenaluthando, yabo, nabahleba, ukuhleba kwandile, kusazokwanda, kwaze kwaqala ukuthi abantu besifazane ibona abahleba kakhulu, kodwa nxa Nkosi sekuzikhathi zokugcina, usuyathola nalabantu besilisa-ke sebesemanyaleni okuhleba nabo, nabangazithibi, umuntu engazithibi nje, akazithibi khona ekukhulumeni, useyahleba nje, angithi yabo, ungazithibi lokhu, akazithibi ekudleni, azi kahle ukuthi lento akayidlayo izomgulisa, noma udokotela kuyofika lapho esikhathi udokotela athi khona iyeke, kodwa aqhubeke eyidla, iqhubeke eyiphuza, akazithibi. Abazithibi abantu ocansini, azi kahle ukuthi umyeni wakhe akekho, uzobuya uma kuvala amaholidi, kodwa yena uthole ukuthi useneshende, akazithibi, khohlisana nalo la eselithatha indawo yamyeni wakhe. Abazithibi ngalutho, yabo, abazithibi ngokudla, abazithibi ngokugqoka, abazithibi ngokukhuluma. So yinto lana ezokwenzeka ngezikhathi zokugcina, bazokwanda abantu abananjalo, abantu abangenabo ubumnene. Umuntu uma engemnene usho ukuthi lowo muntu uyingozi. Abanye abantu bacanga ukuthi uzoba yingozi ngoba usuphethe isikhali, no, uyingozi ekhuluma ngoba uzokukhuluma amagama azokuswacisa, uyibone uziro, uyingozi ekubuka ngoba uzokuthatha phansi ekukhiphe phezulu, khombisa ukuthi nobody kangakanani, uyingozi, yabo. Amazwi akhe azikhali zenuzi, iso lakhe lisho ukuthi uma esekubuyile sengathi kungavele kuvule kumhlaba kumboze, yabo. Abantu abangenabo ubumnene abazobe bekhona nabangathanda ukuhle, uyabo, bona bathi bathanda ukuhle, inganje kungathanda ukuhle ukuthi ufice endlini kukliniwe bese ushiya usungcolisile, bekukuhle, kodwa nxa uthi okubohla ukubona ukuthanda uzoshiya usungcolisile, angithi yabo. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga khona indawo sasihlala kuyona, kwase sekuba ku-drain, ya, ipayipi lesezovuza lapho, suthi kwase sekuba khona nje ixhaphozi elikhulu elidalwe umiyane. So wasuka nje enye insizwa esencane yavele yatshala imbali lapho, so imbali zakhula zazinhle ngoba zayimunca la manzi ayilikha lapha nepayipini.
Kwase sekufika abantu besifazane-ke, uyazi-ke endaweni okurentwayo kuyona, okuqashiwe kuyona. And lowo bhuti was very disappointed ngoba abantu bebexubha, thola ukuthi okay yile uyoxubha empompini ufica omunye uyawasha. Bese vele uyathatha iglasi yakhe labo sisi ngoba wanothisa wathi it is very shocking ukuthi ama-girls lana ayenza le nto yabo. Osisi base sebeyaxubha bethi uma sebexubha angithi kwi-drain thola ukuthi mhlawumbe khona owashayo noma nje bengasaxubhi drain bayaxubha uma bephimisa umxubho wabo bephimisele iy'mbali zi-green zino-white we-toothpaste angithi uyabo. So labo bantu uma kuthiwa abantu abangathandi ukuthi iy'mbali zezihlobisile zizinhle and uNkulunkulu wayithana kuhle ukuthi ziqhakaze ngo-red zibe namaqaba angahlaza, kuhle ukuthi ziqhakaze ngo-yellow and white zinamaqaba angahlaza, but abantu abangakuthandi ukuhle babethi uma bexubha bephimisele ephekwe imbali. Abantu abangakuthandi ukuhle ukuthi epakini vele useyakhipha useyachama khona lapho. Leyo nto futhi ijwayele ukuhlasela kakhulukazi abantu besilisa ukuthi ukungathandi ukuthi uvele uchamele imbali, uvele uchamele noma ikuphi, azame umuntu echamele udonga ubiyile umuntu umuzi wakhe nge-stop nonsense wawufaka ama-blocks umuntu esiza phana echamele udonga. Abakuthandi ukuhle uyabo ngoba mhla kulelo donga kuthiwa uNkulunkulu wenza umandla ukuthi liphinde lupendweke noma luplastele kabusha, kusho ukuthi lowo muntu kuyofona-ke owenza lo msebenzi nuke lo mchamo. So uma kuthiwa-ke abangathandi ukuhle nabanamandla nabakhaphela, kodwa uNkulunkulu uthini, nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu kepha amandla akho bewaphika. Labo obagwema labo kuthiwa banesimo sokumesaba uNkulunkulu kepha amandla akho bewaphika. Kunganjalo labantu ababonakala beyamakholwa angithi uyabo, kodwa izenzo zabo zibe ngathi abakaze beqale bekholwe ngoba uNkulunkulu abamlaleli. Usho uNkulunkulu abantu bonke abantu abenze njalo bobenze njani. Lawo-ke Timothewu ubobenze njani ngobagwema. Qaphela ukonakala sekugcwele kuzo zonke izigungu zokuhlalisana kwabantu. Bonke labo abaphothoma ukuba bacebe baphendukezela ukwehlulela futhi bacindezela abampofu. Amacebo okukhohlisa nokuthengwa ngemali nobusela, konke lokhu kukhokhoba kungakhuzwa muntu ezindaweni zabaphakemeyo nasezindaweni zabaphansi. Indaba ey'phuma emaphepheni izindaba zokubulalana ngithi yabo, udlongula umuntu udlongile wabulawa noma waqinywa ngithi yabo, amacala ajabulisayo osekungathi nje sekuwukubona kwemvelo ukuba umuntu asuswe ephele emhlabeni. Lezi zinto ezimbi kangaka nezisabekayo sezize zajwayeleka kangangokuba akusaxoxwa kakhulu ngazo futhi ayisethusi. Umoya wokungabi namthetho usugcwele kuzo zonke izizwe. Ukudlubunda okuvamise ukwenzeka ezikhathini ngezikhathi kuhlasimulise izwe kuyizimpawu izimpawu zemililo elindele yolaka nokweqiwa komthetho okungathi uma ibingase iphunyuke ibingagcwalisa umhlaba ngosizi nokubhubha kwezwe. Abazalwane, lesi sifundo sethu side, kodwa ake sisenzeni isipeshana nje mhlawumbe sizofunda amavesi awu-3 kuphela bese siyavala. Umuntu mhlawumbe umbuza akazozibuza wona ukuthi-ke lolu suku lokubuya kwaJesu Krestu sesitsheliwe iy'bonakaliso, ukuthi iy'bonakaliso emvelweni zikhona, ilanga nenyanga nenkanyezi zikhona ezakushoyo, umhlaba namaza nokuduma nokuzamazama umhlaba, ama-natural disasters, kubikezela ukuthi lokho kubika ukusondela kokubuya kwenkosi uJesu. Kwabika ukuthi abampofu bazobe iy'cebi zobe y'cindezela abampofu. Okay, kwabikwa ngokuhlalisana kwabantu ukuthi yabona indaba ukuthi nje umuntu udlongile wababulala, inganje kuzoba kwanda abantu abangenabo ubunene angithi yabo, izinto ezizovama lezo angithi yabo. So ukuthi abantu bebodwa nje kwezongahlalisani ngoba khona abay'cabangela bona abay'thandayo, khona abay'qhenyayo, khona abakhukhumele, khona abanempakamo angithi yabo, khona abathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu, ukuthi siyamuza yena uNkulunkulu ukuthi ushilo ukuthi kodwa ngeke ngingakwenzi okuthile ngoba uma sengikwenzile kuyangijabulisa. Uhamba ngokulandela inyama yakhe angithi yabo. So nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu athi amandla akho bewaphika. Bathi bayabazalwane kodwa uma wabheka ngisho nabandlela abagqoke ngayo yabo ngathi mhlawumbe bayiyela emgruvweni yabo, kodwa uma usubona ngosuku lokukhonza sebethi abanye abehlule beze bebe njalo ngisho nangendlela nangasendlini yokukhonza bengathi bebeya impela, bebeya lapha emabheshini noma ey'nkwarini angithi yabo. Uma ufunda lapha uMateyu 24:36 uNkulunkulu khona akushoyo lapha encwadini yaMateyu 24:36. Uthi uNkulunkulu kuMateyu 24:36, kepha lolo suku, usuku lokuza kaJesu, kepha lolo suku nalelo hora akakho owazi lutho ngalo,
nazi ingelosi zasezulwini nendodana, ngobaba kuphela. Lolu suku sizosibona izibonakaliso, kodwa akekho owaziyo ukuthi kunini, ney'ngelosi azazi. Noma ungabuza umfundisi ngeke eze akutshele, uma ekutshelile uyaphosisa. Angithi yabo. Mhlawumbe umbuzo wokucela umuntu angazibuza wona kulesi sifundo uthi, saba yini iseluleko sikaKrestu kulabo abazokubona lezi zinto? Sesibonile-ke, sesizwile ukuthi ngobe ngangingakazalwa ukuthi ngo-18 bani no-17 bani ilanga nenyanga ney'nkanyezi kwenza njengoba uJesu washo. Sesibonile-ke ama-natural ama-disasters. Sesibonile ukuthi kwaze kwanzima, yabona uma ushawelwe u-6 ungekho ekhaya kuyesabisa ngoba uyazi uzohlangana nabantu abangenabunene. Sesiyifamiliya ngokuthi sekukanjeni, lokhu kusho ukubuya kwenkosi uJesu. Sesiyazi ukuthi nosuku alaziwa. Kodwa uma ufunda uLuka 21:28 khona uNkulunkulu-ke amazwi akawashoyo-ke asixwayisayo, ngoba nakho nosuku lokubuya kwakhe asilazi. uLuka 21:28 sithi, uthi uma ufunda, kepha nxa kuqala ukuvela lokhu, lulamani niphakamise amakhanda enu ngokuba kusondele ukukhululwa kwenu. Amen. Nxa kuqala ukuvela lokho, sesiyibonile zonke lezi zinto, asilulameni siphakamise amakhanda ethu ngoba yini sekusondele ukukhululwa kwethu. Amen. Asigcineni ngokufunda uMateyu 24:42 wakhona ukuthi uthini nawo. uMateyu 24:42 wakhona uthi wona, ngalokho-ke lindani ngokuba anazi ukuthi inkosi yenu iyakufika ngaluphi usuku. Amen. Asilindeni, silinde uJesu, uyabuya. Iy'bonakaliso zakhe sesifundile ngazo. Uma ulinde ukugibela ibhasi, uzoma esitobhini sebhasi, ngeke uzume endaweni obona u-comfortable kuyona. Uma wenze njalo endaweni e-comfortable kuyona, wangaya esitobhini, ibhasi lizokushiya. Uma ulindile isitimela, ngeke ulindele isitimela emgwaqeni, uzohamba uye laphana esiteshini, kujantshi esiteshini sesitimela. Kanjalo ekhona i-OR Tambo, khona laphana eMlazi abafuna ukuya emabhanoyini. So noJesu unendlela naye akalindelwa ngayo. Indlela yokumlindela ngayo ukuba sentandweni yakhe. Angithi utheni usuku weqa umthetho, sithandazane uNkulunkulu asisize siyeke ukudlova umthetho kaNkulunkulu kangaka. Siyabonga, sibonga ukuphila uNkulunkulu asiphe khona. Xa iphinda futhi esipho okunye ukuphila, sizofunda usifundo 2. Usifundo 2 wethu isihloko sakhe sizawuba sithi, nxa uJesu eseza futhi. Nxa uJesu eseza futhi. Siyabonga, siyambonga uNkulunkulu. Nasikhuleke. Mdali wamazulu nomhlaba, sixilongileyo, siyabonga Nkosi ukuthi usazisile zonke lezi zinto, ukuze nxa zenzeka singapheli amandla ukuthi kwabuhlungu kwamunye kangaka emhlabeni, siyakuba yini isiphetho. Sesiyazi Nkosi ukuthi zibikezela ukuza kwakho. Sibonga ukuthanda kangaka. Siyacela Nkosi ukuthi lolu hlobo labantu ababothana bazokwanda emva kokulalela leli zwi lakho. Sengathi ubungenza inhliziyo zethu zivume ukuzwa ukuncenga kwakho, ukuze singabi abantu abazogcwalisa iy'profetho abazokwenza wonke lamanyala ekuthiwa azokwenzeka emhlabeni maqede belahle. Kodwa Nkosi sicela ukuba ngakulabo ekuthiweni uma bebona zonke lezi zinto zenzeka balulamise iy'ntamo, baqonde ukuthi sekusondele ukukhululwa kwabo. Sibonga lelo themba Nkosi ukuthi uzokuqeda konke lokhu ngokufika kwakho. NgoJesu siyathandaza. Amen. Amen. Ngicela ukuyiphinda-ke le Exodus 20:1-17. Ngicela ukwenza summary yemiyalelo eyishumi umthetho kaNkulunkulu. Umyalelo wokuqala uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Umyalelo wesibili, ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini ngaphezulu nokusemhlabeni phansi, ungazikhothameli lezo zithombe, ungazikhonzi. Umyalelo wesithathu, ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho. Umyalelo wesine uthi khumbula usuku lweSabatha ulungcwelise. Izinsuku eziyisithupha uzawusebenza uyenza wonke imisebenzi yakho, kepha ngosuku lwesikhombisa luyiSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Awuyiwenza umsebenzi ngalo, wena nendodana yakho nendodakazi yakho, nenceki yakho nencekukazi yakho, nezinkomo zakho nanomfokazi ohlala emzini wakho, ngokuba uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukho,
kepha waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walubusisa usuku lwesabatha walungcwelisa. Umyalelo wesihlanu uthi yazisa uyihlo nonyoko ikhona izinsuku zakho ziyakuba zindezweni uJehova uNkulunkulu wakho ayakunika lona. Umyalelo wesithupha ungabulali. Wesikhombisa ungaphingi. Owesi-8 ungebi. Owesi-9 ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho. Umyalelo wokugcina oweshumi uthi ungafisi indlu yamakhelwane wakho. Ungafisi umfazi kamakhelwane wakho, nenceku yakhe nencekukazi yakhe, nenkabi yakhe nembongolo yakhe, nakho konke nje nokunye nje kamakhelwane wakho ungakufisi. Amen. Lokhu kufisa khona ukwenza ukuthi abantu egcineni begcine sebethakatha, noma begcine sebentshontsha, noma begcine sebekwi-competition befuna ukuyilinganisa nabanye, bengenwa umoya kasathane ngalokho. Amen.